Uma lingaye likhethe igumgedlela inkosi enkulu ubhombela isitimela samampondo baba mkhulu phakathi amen. Ungenze njani? Likhulumile igumgedlela ngalo phela iBhayibheli ukuthi liyincwadi ehlukene izigaba ezimbili. Lena phela sithi iTestamente elidala incwadi yamaHebheru, bese kuthi iTestamente elisha incwadi yamaGreki. Imithethosisekelo yamazwe amabili angafani nemithetho yakhona. Njengakulo lelizwe lethu ngesikhathi esaphethe amabhunu ayenomthethosisekelo wakhona, nakuso lesi sikhathi esisiphilayo salo uhulumeni wethu osiphetheyo naye unomthethosisekelo wakhona owawubhalelwa ngamaNgisi, lawa phela awaphathele izwe. Likhuluma lezi ndaba igumgedlela ngoba lifuna ukucacisela abantu phela ukuthi ibona labo kwakubhalwe ngabo laphana eBhayibhelini, njengoba like layichaza indaba nasekuqaleni ngayo indaba kaJohn William Collins, umlungu owayefike kulo lelizwe elethe uKristu, naye owathi mayenza ucwaningo lakhe wafakaza ukuthi impela lesizwe sabantu abamnyama iwona Amajuda asuka kwa-Israyeli. Naye umbusi waseGerman wakwakufakaza lokho ukuthi mhla abantu abamnyama base-Afrika bathola ukuthi ibona labo kukhulunywa ngaba eBhayibhelini labo kuthiwa ngamaJuda liyobhubhizwa. Kanti futhi nangu nombuso wakhona futhi lapha eRussia eseveza izimfihlo zezincwadi ezazifihlwe emandulo zabo phela abantu abamnyama, ezifakaza ukuthi yibo labo okubhalwe ngayo eBhayibhelini, njengoba kuvezwe nayo indoda phela okuthiwa iwumsindisi ewumuntu omnyama. Njengoba thina makholwa sesilwe isikhathi esingaka sibanga indaba yalomfana kaPope owumlungu owaziwayo owayiphila eminyakeni yama-1400. Sekukhona ngisho ababuya ekufeni bethi babona yena lo mfana kaPope, kodwa umlando obambekayo onobufakazi awusho njalo. Uthi lo msindisi wayemnyama. Yebo, njengoba lilichaza igumgedlela iBhayibheli ukuthi alifuni ukuthi ulifunde ngomoya engcwele, liyincwadi emnandi, liyincwadi futhi yomlando ochaza ngaso lesi sizwe samaHebheru noma amaJuda phela kuyo le ncwadi esithi iTestamente elidala eliyincwadi yamaHebheru. Impilo yaso lesi sizwe yayiphatha kona ukuthi yayihlezi enkolweni kaJehova engubunaziri, eyayifike naye phela u-Abrahama kahamba isikhathi, yafa ngesikhathi abantwana baka-Israyeli sebethunjwe eGibhithe, kwaze kwafika uMose wabuye wazoyivuselela le nkolo yobunaziri. Wabusa oJoshua kwaze kwafika oSawuli noSolomoni noDavide, babuye futhi bamlahla lo nkulunkulu nemithetho yakhe, bathatha inkolo yakwezinye izizwe. Bese uNkulunkulu ethumela umprofethi ebaxwayisa, bengamlaleli bese beyathunjwa. Uma sebethunjiwe uNkulunkulu uphinda athumele iqhawe elizobakhulula khona ekuthunjweni kwabo. Uma sebekhululekile bayahlala banethezeke bese beyakhohlwa, bephinde futhi bethathe yona le mgubho yo-Easter nokhisimusi okuyimigubho engaphansi yenkolo kaBhali. Ebese uNkulunkulu ephinde futhi ethumela umprofethi abaxwayisa, bengamlaleli baphinde bethunjwe. Emva kweminyaka uNkulunkulu abadabukela aphinde athumele iqhawe libakhulule. Uma sebekhululekile baphinde bekhohlwe futhi, baphinde babuyele kuwo futhi ama-Easter nokhisimusi neValentine noHalloween nawo ama-birthday besiyasha ndo. Kuphindaphinda into eyodwa kusukela ekuqaleni kuze kuyofika ekugcineni. Njengoba phela ubona wona amaqhawe ayefana noGideon, Samson noDavide nabanye ababengamaqhawe akhona eBhayibhelini ababethunyelwe uyo uNkulunkulu ababebulala ngenkemba bevikela lesi sizwe sama-Israyeli, kanye nabo bonke abaprofethi ababethunyelwa babefana nabo oSamuel ngesikhathi senkosi yokuqala uSawuli, noNathani ngesikhathi senkosi uDavide, o-Eliya, o-Elisha, noJeremiya, oHezekiyeli, noHoseya, noJoel, no-Isaya, uNehemiya, uMikha, uNahumu, uHabhakuki, noDaniyeli, noJona, kuze kuyofika kuye phela uJesu Kristu. Abaprofethi bonke laba ababethumele phela ukuzoqwashisa bona abantwana baka-Israyeli uma sebephumile emthethweni kaNkulunkulu. Laba baprofethi bonke babevame ukuba nebhadi lokuthi ma sebethunyiwe
Laba bantu abathunywe kubona abangabantwana bakwa-Israyeli babefuna ukubabulala bona laba profethi abathunywe uNkulunkulu. Abanye babegcina ngawo ukuboshwa, ngokudayiswa yibo abantwana bakwa-Israyeli. Abanye babo laba baprofethi ababefana njengabo oDavide babekuphatha kube kuningi, ngithola ukuthi umuntu uwumprofethi kodwa aphinde futhi abe yinkosi, aphinde futhi abe yiqhawe lokuvikela isizwe. Njengaye uJesu Kristu owayeyiphethe zonke lezi zinto zontathu, kodwa ngenxa yesikhathi ayefike ngaso, wafika ngesikhathi phela amaRoma kuyiwona ayesethumbe u-Israyeli, ethunywe uNkulunkulu ukuthi azokhulula abantwana bakwa-Israyeli kuso isizwe samaRoma esasesifike nenkolo yaso, ukuba uJesu Kristu lona ezobakhipha ababuyisele kuleya nkolo yobuNaziri eyayifike no-Abrahama yabuye yavuselelwa uMoses. Kanti uJesu Kristu lona ufika kabi abantu sebehungulekile bayayithanda le nkolo yaseRoma, ngoba phela yayilula, ungasagqilazeki ngokuhlaba izimbuzi, uhlabela uNkulunkulu neminikelo yesono. Kanti nabefundisi basebenikelelwa nabo behola. Yikho kanye okwambangela amazinyo abushelelezi, ngoba phela ngomthetho wakhona kwa-Israyeli umuntu othola iminikelo uyena uNkulunkulu, hhayi umfundisi. Yonke le mithetho yayikhandwe yiwona phela amaRoma enzela ukuthi abuse ingunaphakade kwa-Israyeli, njengoba afike azigcobela nayo inkukabulongwe lena phela eyayiwuHerodi eyayingabufanele kwabona ubukhosi ukuthi iphathe phela u-Israyeli, kodwa iphathele yona iRoma, nayo eyayisithathekile yiyo inkolo yaseRoma yazinikela kuyo, kanye nayo yonke imigubho yakhona eRoma yama-birthday, njengoba yanquma uJohane uMbhapatisi ikhanda ngayo i-birthday, imnqumela ukuthi wayiveza phela ihlazo lokuthi ushade nomshana wakhe, okungavumelekile ngomthetho wakhona kwa-Israyeli. uJesu Kristu lona wayesebonakele kubantu abaningi ukuthi iyona nkosi yoselwa yakwa-Israyeli, futhi ephethe nobuprofethi kanye nabo ubuqhawe basemandulo boDavide, njengoba wayeyala abafowabo ukuthi abadayise izingubo bathenge izinkemba. Kwakuyisiqhwaga lesi silwela abantu bakubo ukuba bebuyele enkolweni kaNkulunkulu bephinde bethole nomhlaba wabo. Phela kwakungabafowabo laba ayehamba nabo, njengoba kuthiwa abafundi abafowabo, kodwa lesi sizwe esimnyama bagcina ngakho phela ukuthi sihlakazeke ngazo izimpi zakwa-Israyeli behlaselwa yiyona phela iRoma, bebonakala njengamavukelambuso. Lesi sizwe sahlakazeka i-Afrika yonke, sagcina esinye sesithunjiwe saya phesheya kwezilwandle, yiso phela lesi kuthiwa ama-Black American. Esinye sehla njalo ne-Afrika seza ngapha ezansi ne-Afrika, yiso phela lesi kuthiwa ngamaZulu, iwona amaJuda. Likhulumile igumgedlela ngaye phela uBen Amin owumholi wawamaJuda ayephesheya e-Amerika, ongasekho emhlabeni. Njengamanje kukhona uSir Aladdin ongumholi wawo lamaJuda ase-Amerika. Iqhawe lona uJesu Kristu, lona phela kahle kahle okuyigama lakhe langempela kuthiwa uYeshua ben Yusuf, ababezama ukumbulalela inkululeko yabantu, kodwa akafanga ngoba wagcina ebalekile, wabulawa omunye umuntu esikhundleni sakhe. Kwase kusheshiswa kuyontshontshwa isidumbu salowo muntu ethuneni, ukuze amaRoma angaze abone ukuthi bekungayena uJesu Kristu. Ilapho-ke amaRoma agcina ezikhandele owawo uJesu Kristu, owumholi wenkolo yawo yamaRoma, owayeyumdwebo owaphasiswa khona kwi-Council of Nicaea. Kwahamba isikhathi kwashintsha kwagcina sekusiza Boje, indodana kaPope, edlala indawo yalobu uNkulunkulu, kanye naye uTolemi lona phela onguJesu wokuqala, okusho ukuthi oJesu bathathu abangopopayi bese kuba umsindisi lona onguYeshua HaMashiach ben Yusuf, owayeyiqhawe, eyinkosi yamaJuda, eyindodana kaNkulunkulu, ehlala eNazaretha, naye futhi engumNazaretha, njengoba uma sithandaza size sehlukanisa sithi Jesus of Nazareth, kodwa ekugcineni silandele izimfundiso zaJesus of Rome, ekuyona-ke isamari yeBhayibheli leyo. Aliguqe lapho igumgedlela, mzukulu amafuthi umkhofu into nesoka phakathi. Amen.